Sanibonani, mawumusha la ekhaya siyakwamukela. Hlala nathi usokozele wonke amaphupho esibe siwafunda. Ungabuza kwi-comment, kanti-ke ikhona nencwadi yamaphupho iba u-R500 sikuposela ngoPep. Phuthuma subscribe ku-YouTube sichaza amaphupho. Usifollow yonke indawo, sinalo i-page ku-Facebook sichaza amaphupho. Namhlanje sizokhuluma ngezikhukhula. Ukuthi uma uphuphe kunezikhukhula kuphithizela nje kunzima impela, ngabe lokho kusuke kubika ukuthini? Izikhukhula-ke ngoba vele yinto nje engathandeki esingayifisi sonke ukuthi yenzeke. Lokho kusuke kubika ubunzima bempilo. Kungenzeka ukuthi kunobunzima ozobhekana nabo noma ekhaya kunobunzima, kunesehlakalo esinzima esizonivelela. Kumele-ke uwaqaphele amaphupho kanjalo, ukusheshe uwaqaphele uwasukumele futhi. Uma unombuzo phuthuma-ke lapha ku-WhatsApp, phuthuma-ke lapha ku-YouTube ubona amavidiyo. Mawukuthi khona ufuna ukuthenga phuthuma WhatsApp. Sinale page ku-Facebook, sinale page ku-TikTok. Nesale kahle.